Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's the CAF Champions League. Orlando Pirates 3, Lupopo 0. I'm joined by Umenier. Shosho Stivos. Yeah. I'm nindeng funa ukuyisho ngibonga ucoach bafethu. Coach singablame ama player wethu. Yeah. Amachita adlalile. Yeah. Bayenza lento bese expectile ukuthi sizobuya ku3. We expecting ukuthi sokora 5. Sure. You understand? Sure. But abantu bezidlala nabo bangadlala ibhola. Bayalala, Yeah. baphakame. Yeah. Mina futhi CAF I wish ukuthi South Africa singasayidlala ngoba ayikho into esidlalayo le. Yeah. Thina sidlaliswa ball fat. Yeah. And umtsipe i-president but into eswaba ayiboni. Yeah. Thina bona ama support bewa home up. Bayasusa ama support emva kwamaphala. Ewabo wa home up. Why? Fere lapha ngikho bafethu mina ngicela ukuthi bafethu sibopheni ibhandishi mapakaniya Tuesday sibe mnandi bafethu. Singakhulumi ngabanye abantu ukuthi ubani in. Ama player wethu lawa bazoswinisa kusasa. Sijabule futhi. Siyophathini mapakaniya sihlanganeni nje umzomnyama. Tuesday bafethu. Calling black label yethu. Lapha. Mara bayizisa mina. Kukefu mfethu. Ikefu besilala and we are trying ukuthi sidlale nabo. Unelinye ibhola eclip ephumayo. Umuntu angeke azokhahlela umuntu isifuba kungabe nakhaphi la. Into enjalo. Even noThibos ku Metro zayikhuluma athi ngizobhalela umtsipe. Umuntu ongabukela ibhola mara uzakhuluma ngayo. You understand? Into sobazosilwisa futhi lapha kathi futhi uRevronika thini red card. Kanjani? Osiyeke le ndaba eCAF lesidlalele nabo Telkom bethu. Siphume kubo laba. Ayisikine ngokuthi ama player wethu asafarisiwa le. Bayakhaba abadlanga bePirates badlale bangadlanga same day. Yini kona lokho? Badlala ngendlala. 2 days bangadlanga laba bafana laba. Yini kona lokho yenzakala eAfrica? Singangani kanti eAfrica? Star. Asidlaleni naso leso si1. Sizodlalela ilaba abanye abanganaso. Thina sikhohlweni ngalento. Sidlaleni la. Yabonga bafethu. Dibos.